Sanibonani nonke emakhaya. Igama lami nguLuyanda ngwakaNgubane, ngidlala indima kamalume lapha kuMalume Nomshana Comedy. Ngisacela ukuthi nisupporte kakhulu ku-YouTube ngokuthi nisubscribe lapha, niphinde nicommente, nilike kuma-videos ethu. Sithanda ukubonga kakhulu bafethu ngesupport yenu, ngaphandle kwenu asilutho. Sacela ukuthi nisiseke kakhulu bafethu. Ngicela nihlale kahle nasemakhaya bafethu, ningakhohlwa ukusanitize, nifake ne-mask bafethu, nihlale endlini. Kuzophela yonke into. Siyabonga kakhulu bafethu. Ahlale hleka sijabule sigigitseka kumnandi sicika ngehlaya umalume nomshana akukho kuzwana lezihlale sikhwephana igundane nekati hayi inkukhu nempaka umshana uyamthatha malume malume uyamthatha umshana malume nomshana malume nomshana umalume nomshana malume nomshana. Malume yini nani phone? Mshana, le phone isebenza u-loudspeaker kuphela futhi iyangihlupha le phone. Cabanga ngiye emaPakistan, amaPakistan angitshela 250 mshana. Hayi, thatha up 250 ngasebenzi. Cabanga imali engaka. Yabona ke malume mase kunje, kumele uhambe uye kaBabZuma uyofuna umsebenzi wokulusa iy'nkomo. Ayi, ngiyangicika-ke nje manje, ifoni iyangicika nawe uyangicika. Yebo. Yebo Nandro, bathini kuwena? Angicela ngihlukana phansi nentombi yami wena. Ekuzoqhuma ivolovolo-ke mngani wami. Hey. Hayi baba, uzobulala nje waphosa kanjani isikuza wena ngokumini. Hayi ngeke awufuni kwakuthenga futhi ugodlile. Hayi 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 buka le baza kunakekela. Hawu ibaba hayi njalo mane. Hello mama. Yebo ngixoxa nombhali. Okwesikhathi manje umbhali wesemela Just phela phela usifaka kulo speaker ngifuna sizwe angithi ngifuna sizwe khona lo. Angithi usibona ngcono phela ifaka lo speaker. Abo mhleko nginxiba le ndlela. Ifoni yami ifile bafethu speaker. Nayindikala bamfuni. Ngibafuna inotho-ke manje bafuni. Ngembulayo futhi wena. Hello? Hey, iphi imali yami madoda? Ngeke lekushone la kusasa. Yebo, papa kwakhe. Yebo, papa kwakhe. Engcisela kombili. Hello? Hello? Yebo baba, ngangakutshela. We, unokuthi uthenga ubheka kanti uyaboleka uma uvele hamba umashonisa. Uvele hamba ikhona uvele hamba ikhona. Uyababa. Ngifona ngifona mhlawumbe ezimnandi. Hayi boy, awona imbali. Mhlawumbe ezimnandi. Mhlawumbe hayi hlala phansi. Hlala phansi. Ingozivani bafoni. Khuluma baba, awe. Hello? Thanda senhliziyo yami. Bengitheka. Ayinhla. Hayi, mama. Mama. Awu wena ngizakwazi mama. Hayi uma matata isithandwa sami. Ngizokubona. Mama ngizakwazi yawo. Mama yini manje nosagcwala impilo ngezosho. Hayi futhi le noma kuthiwani. Mama usalunge nayo itham nje namhlanje kutheni ngempela ngifonela wena. Uthathe phi itham? Ngithole lesiphuphu. Yebo. Amuzwa. Thatha abangani bakho. Ngani ngishayele kwami. Hayi isikorokoro nto. Hayi wena. Hamba baba awuyini. Ntombi yami. Kavuka baba. Kavuka baba. Hamba. Athi ngishaya. Hayi hamba mfethu nifika nzongo. Ngeke Kavuka baba. Baba hamba mfethu. Oh my God. La emzini kababa. Hayi ngeke. Adlala isikorokoro yadlala. Hawu. Ufuna mina la? Ayizongithola lento. Hayibo. Hawu, maklephisi. Hey mfowethu, ngikuthemba. Uyamenya lo uzovela la ngithemba nangu ish, umuntu azwa nezibhadi namhlanje. Ish. Ibo. Oh. Hey, ngazibande ukhuluma ngamshothi ubonile isikorokoro ukuthi ingozi. Ngigqimuza ngimqede sekhuluma ngami la khona. Ish. Hayi ngeke. Ngeke, hayi ngeke. Ngeke. Malume, masifone usiqedile ngenyama. Ufike wathi beef, wathi steak, wathi inyama ebovu, wathi ivosi, hayi sifile inyama. Sekubhura voice ke lapho. Malume, yindaba le steak samentshisi sanosawoti. Iyona beef ke leyo. Watch me, watch me, dab, dab. Watch me, watch me, dab, dab. Mhamange, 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 frpa. Mhamange, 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 frpa. What with the attitude? Uzongina mina mood. Bwana ngiphethe iphuzu ungasabi igcwele iphuthi udila namabhuti isobala lento.